ezenziwe uNkulunkulu through thina inkosi yami ezinye singazazi sizwe sesho umuntu ethi ngangi uNkulunkulu wangi yo uyabona ukuthi kube ngayibona le nto ukuthi uNkulunkulu yabo yayizongenza lento manje ngimemezele ngiqale ngibe neinkonzo engizomemezela kuzona ngithi siye endaweni ethize uNkulunkulu uzobe esukumisa abantu kuma wheelchairs uyangaunderstand lento leyo ngiyibona basebegibela abantu bengena emathexini bejahe kuze kuthathwe nomuntu uNkulunkulu ayengakazi acabanga ukuthi amsuku wheelchair owabekwa uNkulunkulu ku wheelchair emthande seku wheelchair ngoba uyazi uNkulunkulu meke wasuma ku wheelchair lo muntu kuzomoshakala emhlabeni ambeke ku wheelchair bese kumenyezelwa ke leke mfowethu ukathi ubuza ngayo ke kaNonkulunkulu sasinemvuselelo uNonkulunkulu singiyamazi kakhulu sasinemvuselelo uNonkulunkulu ke ngisukela sayemvuselelweni masife emvuselelweni siyakhonza kodwa akukho right bese ngisho ukuthi ayikhona usisi la othulwe isitha kanje bese ke ngomba ngesikhathi ephuma ke phakathi kwabantu ngikhuluma into engayibona ngamehlo hayi ukuthi iphupho yo akekho umuntu ongathi semncane ashintshe ebusweni abe njengesalukazi wavela washintsha lwasisi waba njengesalukazi ebusweni wayesengibiza ke ngendlela angibiza ngayo bazalwane kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga kakhulu kwe uNkulunkulu kwebazalwane nakulolu suku lanamhlanje. Sisila eThekwini, siseDurban, sisedubane. Basho njalo ke abakhona lapha eThekwini. So sikhona ke la bazalwane bami siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu ukuthi sibe sonke nangalolu hlobo lapha namhlanje. And kuyihlezi kuyintokozo enkulu ukuthi njalo masishaya ikhwele sithi bazalwane kukhona umkhoso ngapha kukhona into engapha nihlezi nikwenza kube into nithatha serious ukuthi nize kakhulu. So siyabonga kakhulu ke bazalwane, but before we start the show ngizothanda ukuthi sithandaze ngoba niyazi nani ukuthi yonke into esiyenza la siyenza this is a Christian platform, and if you are a believer, if you are a Christian, you are in a very, very right platform, because this is a platform whereby we indulge and we talk about, you converse about the issues of the church. Zonke izinto ezithinta ikholwa, zonke izinto ezithinta umzalwane and the community at large. So uNkulunkulu siyambonga kakhulu bazalwane bami egameni lika Jesu Kristu. The moment senze into singekho entandweni yakhe, it's a problem on its own. So yonke into senza la senza sure ukuthi siya acknowledge I presence yakhe, and then ebese ke uNkulunkulu enza the rest. But before we start, ngizothanda nje ukuthi ke sithandaze kafishane ukuze yonke into esiyenza lapha uNkulunkulu ke enze ngendlela yakhe. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Moya ongcwele, moya weqiniso, siyakubonga ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba wethu omuhle, sisikhona kule ndawo, siyathandaza ukuba lonke izwi lizokhulumeka kule ndawo malingaweli phansi. uNkulunkulu oyingcwele, malimfune lizilo umthola lokumele limthole ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Through these waves, mighty God, through these waves, simemezela ubuhle begama lakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, uNkulunkulu onamandla, siyathandaza ngegama lika Jesu Kristu. Amandla akho ke siyawezwa, siyawabona uNkulunkulu oyingcwele empilweni zethu ngegama lika Jesu Kristu. Siyakwethemba futhi sikwethembile njalo ngegama lika Jesu Kristu inkosi yethu owafa wavuka. Amen. Siyabingelela bazalwane once again egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wami, siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Namhlanje kenayo ubabhishopi akafikanga yedwa, ufike nomama. Njengoba sinayela namhlanje, angithathelele ithuba ngiqale ngomama qala ngoba yena uyaqala ukufika. Ngiqale ngomama. Mama Bishop, siyabingelela mama. Siyabingelela
ngabo ST bingelele nasemakhaya abazalwane bonke nabalaleli bonke abahleli isithangamini sokulalela lolu hlelo egameni Siyambonga uNkulunkulu mama sijela ukubona lapha nama ufunda iBhayibheli ufundela uba bishop namhlanje ngijabule ngiphelile ukubona live lapha namhlanje ekuthenini ukuthi hey alikho ilanga elingafiki namhlanje sekuze ngaze ngakubona namhlanje ukuthi usiphelezele lo bishop siyambonga na uNkulunkulu nje kakhulu mama nokukusinakekelela ubishop kakhulu mama siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngiyakhumbula nje ukuthi episode yami yokuqala naye esasikade siyenzile ngafonela nangabazona abaningi bengifuna ubishop left and right angazi ba bishop yakwenza busy kangane kakhulu bengifuna left and right uba bishop wazonginikeza inamba yakho wathi ake bathinta umama bakithi abaye bathinta umama ngoba uyena ongilekelelayo kakhulu so nje siyabonga kakhulu mama thank you so much mama amen ba bishop siyabingelela baba niyaphila ba bishop Jesus siphethe kahle kuhle siyathokoza kakhulu ba bishop siyambonga kakhulu uNkulunkulu i-episode yami nawe yenza ibhizi enkulu kabi yenza ibhizi enkulu kabi kodwa ke kumina kwangiprovela ukuthi abantu bamfuna uNkulunkulu yes and abantu basezimeni ezidinga uNkulunkulu kakhulu inhliziyo yami ke beyithinteka kakhulu ma ngithola icall njalo ayibonga ngaxhumana kanjani noba bishop nginesimo esinje kukho konke lokho kwangenza ekuthenini ukuthi ayikho into esingayenza ekuthenini ukuthi abantu bangakuboni ukubaluleka kukaNkulunkulu ezimpilweni zabo so ngaleso sizathu ke ba bishop sibonga uNkulunkulu ukuthi uma sikucela ukuthi siyacela ba bishop esikhathini sakho esibhizi ukuthi ke sibe nawe ukwazi ukuthi usipintshise esikhathini sakho esibhizi ukwazi ukuthi usifake and mawusifaka kusizakala abantu abaningi kakhulu uNkulunkulu ke siyamdumisa ngawe kakhulu ba bishop siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngiyazi ukuthi ke awusayidingi introduction la abantu abaningi sebakubonile kakhulu and nabanye ebebe ngakwazi baqala bakwazi uNkulunkulu siyamdumisa kakhulu ngalokho ba bishop mhlambe ke sivele siqale straight ba bishop enkulumeni yethu yanamhlanje bazalwane ba bishop Pierre Chiliza esinayela namhlanje egameni lika Jesu and a reminder esiyobe sinaye lapha ngomhla ka25 October iyona lenyanga siyobe silapha na eSoweto eDlamini iseholo lakithi lapha na esedlamini multipurpose hall ila siyobe sikhona khona ke bazalwane kwabazi Soweto ke sizonishiyela nama addresses sizobhala nalapha ku-comment section abazi Soweto bathi kuseduze naseMoroka police station kodwa nje mawuthe Dlamini shoma wabhala lapha na ku Google Map noma ungathi Dlamini multipurpose hall ikuthatha yokubeka ngqo so sibonane lapho ke bazalwane bami ngomhla ka25 October starting from 9 ekseni 9 ekseni angisho njalo siqala ngo9 ekseni ba bishop singene straight ba bishop enkulumeni yethu ngiyazi ukuthi kuningi singakukhuluma kuqala sakhuluma about uhambo lobizo lwakho kanye uhambo noNkulunkulu ba bishop isimningi nyaka shumayela simngaveli iminyaka shumayela ba bishop angiqale ngibingelele umbukele ekhaya ba bishop nebandla nje lika Jesu lonke mfowethu ngiyabingelela sibakhulu egameni lika Jesu singakhohlwa ukubonga uNkulunkulu ukuthi asimise kanje akuyona into yokuthi mhlambe singama ngoba asilifuna udumo wenzelelwa udumo lokaNkulunkulu yes bonke sikwenzayo sibonge nje uNkulunkulu ngibingelele nankosikazi egameni lika Jesu siqale thina mawusabuza umbuzo ukuthi
siqale nini ukushumayela? Siqale ngo-1997 Sure. ukushumayela. Yeah. 97. Yeah. Ngoba thina phela sine 34 years manje sindawonye. Nonkosikazi. So ke inkosi yasikhipha ke yangikhipha mina ngo-1997 ukuphumela yona inkosi ngemsebenzini wayo. Siye emsebenzini wayo. Unkosikazi ke waye esebenza kwa-ABSA ngaleso sikhathi. Yes. And ngesikhathi esebenza kwa-ABSA ke mina ngangivele ngisemsebenzini full time. Yes. Ngisebenzela nje inkosi. Washo ukuthi ke inkosi ke iyagcina ke unkosikazi wami imtshela ukuthi ehlathini ngihleli ngedwa. Akayeke ukusebenza. Oh yes. Akubanga ke lula. Okay. Noko ngoba waye usizo kwiministry. Njoba ngishumayela wayethatha imali yakhe yaka-ABSA ayilethe ematendeni. Njengoba ngisho ngaye ngaveza la ukuthi ukubizwa kwami ngabizwa mina vele sengise-African Gospel. Yes, ngiyakhumbula impela. Ngakuchaza lokho. Ngisebenze kanjalo ke ngise-African. Ngiphuma ngomsebenzi wenkosi ngisebenza full time. Unkosikazi engilekelela ngokuthi athathe imali yakhe ayifake emsebenzini wenkosi. Kusukela kuleso sikhathi ke 1997 sasingenayo into sibakhulu yokuthi njengoba sisebenzela inkosi sibuye sihlehle siye kubazali bethu esontweni lase-African siyocela imali yokugibela, sicela imali ya petrol. Noma ivesi singakhulumi ngalo, kodwa inhliziyo yethu umoya ingcwele wayesihambisa ivesi. Singenayo futhi nenhliziyo ehalayo ukuthi umfundisi uphiwe imali for why thina singaphiwe imali. Madoda. Lokho inkosi ngaleso sikhathi sethu kwakuthi noma kunikelwa kwakuba mhlambe o6 rand, 7 rand kanjalo 10 rand emalini yosuku. So ke sisebenza ke kanjalo ke elekelela kumema. Ngize ngiyiboleke imali ngithi cha ngiboleke le mali yakho yaka-ABSA uNkulunkulu uzoyikhokha. Wayenza kanjalo nje. Sasincama thina sidle ukudla okungekho right ngenxa kaNkulunkulu ukuthi kufanele uNkulunkulu abonakale ebantwini. Kusukela kuleso sikhathi ke sibakhulu sisebenza from 1997 until unkosikazi aphume ke etohweni. Ngoba akubanga sithi isikhathi. Okay. Khona etohweni. waNkulunkulu wamkhipha wathi kuba nenkani yokuthi akazuye emsebenzini wenkosi. Wavaleka amehlo engakwazi ukusebenzisa ikhompyutha. uNkulunkulu ethi ake sazongilekelela. Wabona ukuthi akasaboni. Uyabona methu yayisebenzisa ikhompyutha. Wabiza ukuthi akayekeke. Sure. Kusukela kuleso sikhathi ke eyekile ukusebenza nami ngiqhubeka nomsebenzi wenkosi. Wasigada ke uNkulunkulu until today kusukela 1997. Madoda. Angikaze nje ngime ebandleni ngicela umnikelo mina nje. Umnikelo nje ngithi ngicelela mina umnikelo bazangipheni umnikelo. Esontweni kuyakhiwa. Njoba kwakhiwe izindlu zamasonto. Uma ungibona ngimi phambi kwabazalwane ngithi ngicela imali, ngisuke ngicela imali yokuthenga iblocks lokwakha indlu kaNkulunkulu. Madoda. Angiyiceleli mina, not even a single day la ngangacela imali ngathi kubazana bangipha imali ngilambile ngoba angikaze ngilambe. uNkulunkulu mayengipha isinkwa ngidla sona. Uma nangu nje unkosikazi uyazi ukuthi uNkulunkulu wayesipha isinkwa, asiphe nerama, asiphe nesweet 8. Mangabanga isweet 8 kwakuba ubanana, mangabanga ubanana kwakuba ama chips. Lokho kwayingane okubhamfoqwana. Yes. Sasikufaka esinkweni sidle siqhubeke nendlela. Ingane yethu masiyiphethe yayilamba ingane endleleni, sithenge uCoca-Cola endleleni, sithenge lesinkwa
siyicopozele ku Coca-Cola siyifunze idle ubizo ke uNkulunkulu esisebenzisa kanjalo kusukela ngo1997 asikazi sihalele imali sibakhulu sihale nje sithi fanele siba ama-millionaires noma siba ama-billionaires asikazi sikuhalele lokho yonke into esinayo ingakho noma sishumayela ngithi noma ngingadriver luphi uhlobo lemoto leyo moto akuyona yami ngisebenzela umoya ingcwele kusho ukuthi ngumqashwa ngiqashwe umoya ingcwele methu umoya ingcwele kiwe mthatha ngingena emotweni kamoya ingcwele ngiyidrive ngeke ungibone ngimi phambi kwabantu ngithi bazalwane ungibona nje ngihlala emzini othize nginemali engaka ngidinga imali engaka ngiyabiza mina ngihlala ema-BNB angikwenzi ngoba ngiyimbongolo imbongolo ayinalutho ihlala endle nje idlela utshani bese kuthi umnikazi wayo mefuna ukuyigibela afika ayithathe ayigibele mefuna ukuyipha ama-orange uyipha ama-orange mefuna ukuyidlisa endaweni ethize wenze njalo ayicomplain imbongolo ayicomplain ngoba isuke igitshela umnikazi siphileke kanjalo mfowethu ST kusukela ngo1997 until today kungcono ngoba ngikhuluma unkosikazi wami nangu ukhona asilwisi umuntu asiqalekisa umuntu ukuthi njengoba nisibona silambile nizoqala ekuseka no asikwazi ukukhuluma manga kubazalwane asikwazi makufanele sibafundise ngento siyabafundisa masibafundisa izwi likaNkulunkulu sibafundise nje izwi likaNkulunkulu hayi ukukhuluma into engekho uNkulunkulu angayishongo. Mama Bishop ngicela ukuza kuwe Mama Bishop ukuba umama umfundisi kulesikhathi samanje nangalesa sikhathi esidala mhlambe khona okuhlukile kuba kunjani kuba ngiyazi ukuthi mhlambe nama challenges angangafana mhlambe ngalezi ikhathi zakudana ikhathi zamanje nanokuba seduze nje ka Bishop ewumuntu full time for emsebenzini wenkosi nawe inkosi igcine ikuthatha nawe kwenza ithini nibe ndawo lunjani nje uhambo mama ekubeni seduze kukamuntu kaNkulunkulu ngalolu hlobo. Okay. Ngingathi nje akulula. Akulula kodwa kubizwa isibindi nokukholwa uNkulunkulu. Ngoba kukhona izinto okufanele ukuthi mhlawumbe ongazi ubone ukuthi yabona ke le ayikhonhle ifune uyingenelele ngenyama kodwa manje awukwazi ukwenza lokho ngenxa yokuthi uNkulunkulu kufanele sebenzele kufanele uhambe uqaphela ukuthi umuntu kaNkulunkulu lo so kufanele all the time I deliver a message right athole i message from uNkulunkulu I deliver ebantwini ungahamba uphazamisa endleleni yabona ungalo nembuzo eminingi why this lokho kwenzeke kanjani indaba lentombazane ikubuka kangaka yini yebo so ke kufuna uhamba uhlakaniphile endleleni mohamba kanjalo ngokuhlakanipha ngokwesaba uNkulunkulu ngoba kuyo yonke into engiyibonile ukuthi ingisizile ukwesaba uNkulunkulu kahle kahle akulona uhambo lula so uma ubuka umuntu ehalele ukuthi engathi ngabe uma umfundisi yabona ukuthi uhalela into enzima ngoba wena kufanele uhleze strong for abantu and kufanele abantu uhleze ukhuluma iqiniso uhleze umuntu omyala ngendlela efanele umyale ngayo so awukwazi futhi ukuthi umuntu umkhombi umdinelwe kufanele ube nothando ngasho kanjalo ngithi mina kufanele ube nothando olungazenziwe futhi ulithandazele ukuthi uNkulunkulu akunike lona ngoba la uyahletshwa la ukhulunywa ngawe la ukhonjwa kanje la kodwa wena kufanele nake lodwa la ngokuthi wena ulwe nalo umuntu okhomba kanjalo na umkhombe mangabe umuntu ekhuluma ngawe nawe ukhuluma ngaye ufanele uhleze unenhliziyo evulekile yokuthanda bonke abantu ngoba into engifundile la ukuthi ubaba ngashumayela aqede abaqoqa abazani bagcwale isonto kodwa bangaphuma uma ngabe ungahamba ngokungamsaba uNkulunkulu unganalo uthando umama ngabakhipha bonke abazalwane bangaphuma ingasala ngenamuntu ahamba shumela babuyise baphinde bahambe ngoba ngeke baze bakwazi ukuhlala ngoba umama wakhona akahlaliseki bagcina bedlala indaba endlela kube into nje ukuphuma ngena ungabe uphuma ngena mama umama umfundisi kulezi sikhathi zakudala nezikhathi zamanje khona umehluko mhlambe
mhlambe kwakungcono ngaleso Ngaleso sikhathi sikhathi. ngoba nabantu babehlonipha hayi manje hayi angifuni ukudlala ngawe yabo manje hayi Eish. angibone ngathi kunzima kakhulu manje and manje angazi yabo manje namadimoni asihamba ngeenyawo yazi leyo nto Yes. afika amadimoni ehamba ngeenyawo afike efana nami amadimoni kanje bukhoma mhlawumbe kusana lento yaqala ukuthi mhlawumbe ulobona izinto zitsheka mhlawumbe ulodideke ungathi idimoni ngathi yini asifikela nje manje gala kaqhamba ngenyawo lifikele ngene endlini idimoni lihlale phansi liphuza iti kodwa lizosebenza kahle kahle Eish. lizosebenza eziningi kakhulu izigigaba umuntu adlule kuzona uzobona ukuthi engeke kwayengeke nje amadimoni iqala futhi angizange ngizwe lento khona udimoni kanje iqala kodwa indlela amadimoni ahamba ngenyawo ngayo ahamba ngeenyawo so ke manje hayi angifuni ukudlala ngawo isikhathi sakuqala bese ngcono kakhulu kunalesisethu Bishop ngicela ukubuya kuwe futhi hey yabona namhlanje sikwelinye izinga namhlanje khona nomama Bishop ohambeni lakho noNkulunkulu ngiyakhumbula ukuthi ezinye zezinto sike sathi kuyithinda angisazi nini mhlambe 2 years ago ngangapost esinye isithombe sakho ku social media ngisho ngithi Bishop enye amadoda kaNkulunkulu engihloniphayo kodwa ngimazele kudeni bavela abanye abazalwane basho hayi no mina ngiyamazi ngimaze eduze njalo njalo izinto ezihlukahlukene ohambeni lakho Bishop njengoba uNkulunkulu ekuphile nanenkonzo ye-healing and deliverance ngiyazi ukuthi baningi abantu sebakhulekele mhlawumbe abanye babo ngangabakhumbula kwenye izinto mhlawumbe Bishop okanye naseyigamekweni ongasikhumbula ekukhuleni kwakhe abantu ngiyakhumbula nje ngimention aqala ukuthi mina ngaqala ukubona kwaNongoma kodwa ngangisesemncane kakhulu ngaleso sikhathi ukhulekela abantu leso sikhathi ndinaka le episode yethu edlulile wamention indaba zokuthi actually ukhulekela abantu almost every day enkonzweni yakho Bishop ye-healing and deliverance mhlambe ngiyazi khona ezinye izinto othi uma uyibona nawe kwanawuthuke mhlambe nje ukusikhela nokusikhumbuza nokusibona iziphi lezi ezinye izimo oyayikhulekela ujusho na ukuthi cha akusikho ukwenza komuntu lokho kodwa uNkulunkulu straight angazi sebakhulu mhlambe ke ngizobeka kahle yini Bishop ake ngithi kunezinto uNkulunkulu angeke asivezele zona uyabona yeah angeke asikhombise nakho lokho ukuthi ngizazi ukuthi ngine healing and deliverance nakho kodwa ku right uyabona akukho right ngoba ngiyayibona inyama yami njoba seyiveza ukuthi khona into enginayo isho ukuthi ke ukusebenza kaNkulunkulu ke manje kuyalimiteka inkosi uyabona ke ngifuna ngiveze nje enye yezinto ezokwenza ukuthi mhlambe ke uNkulunkulu iyo lento emenza afihle ezinye zezinto yes okungenzeka esithi ukuthi uNkulunkulu ujwayele ukusumisa abantu ngoba iyonto ejwayelwe kabantu leyo ukuthi uNkulunkulu makhulu ngama miracles uma uzothola uNkulunkulu uyasebenza wenza deliverance baza abantu ukuthi leyanto ukuthi umuntu aginqeke phansi ahlanze akade ehlele kwe-wheelchair uNkulunkulu uyamdeliverisha umuntu mfethu engawanga phansi uthola ukuthi kunesimo esithize mhlambe ngiyafanekisa yes kunabantu abebezodabula incwadi yomshado uyabona yes ngixoxe nabo uyabona ke sengixoxe nje nabo umoya kaNkulunkulu ungene mhlambe endodeni noma ungene kumama lo wamoya obuthanda ukuyodivorce avesane sobe sebeyaxoxa isiphelile indaba ye divorce ish madoda angithi manje nina kufanele ngibabeke izandla ngithi ish no angithi uNkulunkulu manje uyayifihla lento kumina uba deliverisha ngalendlela ukuthi ngingaboni behayisa
wenzela ukuthi udumo lube olwakhe hayi mina. So ziningi izinto ezenziwe uNkulunkulu through thina, Inkosi yami. ezinye singazazi. Sizwe sesho umuntu ethi ngangi uNkulunkulu wangi. Yo. Uyabona ukuthi kube ngayibona le nto ukuthi uNkulunkulu yabo yayizongenza lento manje ngimemezele, ngiqale ngibe nezinkonzo engizomemezela kuzona ngithi siye endaweni ethize uNkulunkulu uzobe esukumisa abantu kuma wheelchairs. Uyangaunderstand lento le ngiyibona. Basebegibela ke abantu bengena emathexini bejahe kuze kuthathwe nomuntu uNkulunkulu ayengakaza acabanga ukuthi amsuku wheelchair owabekwa uNkulunkulu ku wheelchair emthande seku wheelchair ngoba uyazi uNkulunkulu meke wasuma ku wheelchair lo muntu kuzomoshakala emhlabeni, ambeke ku wheelchair bese kumenyezelwa ke. Uyabona kuthiwa kiwa lapha kuyafika lapha ncebe Nkosi abasasukuma abantu. Angithi nje babe ngasasukuma abantu, umuntu osukumisa abantu uchilisa. Yebo. Uyangaunderstand? No, uNkulunkulu ke manje kuyena akasafuni ke kube khona into ezobangaye naye udumo lwakhe. Yingakho uNkulunkulu mebona into enjalo emthatha umuntu amnikele enkanukweni yakhe. Kusho ukuthi ube sewuyaziwa ke ukuthi umthetho wakho uzuzisho nawe uthi awu mina kuubala lokho angithi yabona akuseyena uNkulunkulu usuke sowunikelwa ke uNkulunkulu kuleyo nto ukuthi qhubeka uyenze ungasayenzi nobani naye ngoba isipho phela uNkulunkulu akasusi. Now kunezinto ke esithi ezisimangazayo mhlambe umama ngize ngicabanga ukuthi hayibo into enjani, ngize ngithi yabona lonto ethi kanti uNkulunkulu unja akithi mina lo shoma. Yes. Ngishizwa yini mina ukuthi uNkulunkulu kanti unjani ngoba ngiyabazi nje ngithuswa yini mina uNkulunkulu evula umuntu amehlo. Angithi uyabona nje ubusho kanongoma enza lezo zinto evula abantu amehlo ko Maritzburg enza lokho nalokho, but lento uyangenza futhi sometimes ngiyikhohlwe ukuze ngaze nginongixoxela abantu ayingane eMaritzburg uNkulunkulu bafethu wasumisa abantu abawu20 kuma wheelchairs. No, wenzela uNkulunkulu ukuthi udumo. Yabona bangathi abantu bangilandele ngenxa yamandla ami, bangilandele ngenxa yamandla kaNkulunkulu. Uyayithola ngizwa kahle. So akuzona zonke izinto mfowethu ST eziyovezwa uNkulunkulu kithi. Ngiyasaba futhi ukusho ngikukhumbuze ngithi engane endawo mhlambe nje ngithi endaweni ethize engane uNkulunkulu wavusa abantu befile bavuka. Ngiyakusaba ukusho lokho ngoba kuzoqhamuka umuntu enyameni manje azi ukuthi mina uNkulunkulu wavusa umuntu endaweni ethize eletha umuntu manje ngenyama yakhe, kanti uNkulunkulu leso simangaliso wayesenzela into ethize kuleyo ndawo enzela ukuthi abantu bakholwe uNkulunkulu ngaleso sikhathi. Akuyona into kanjalo hayi ukuthi uvusa abantu abafile njengoJesu akubona bonke abantu nceke Nkosi uJesu abaninda ngodaka emehlweni wafela mathe ukuthi babone bonke ke abantu bese bezosa kuJesu bethi hayi uJesu ngininde kodwa uJesu nindana ngodaka. No, kanindana wayesenza isimangaliso ukuze abantu around babone amandla kaNkulunkulu bese bedumisa uNkulunkulu okwaleso sikhathi ngoba aphindange wabakhona umuntu onjalo. Akekho umuntu wesifazane esizwa ngaye eBhayibhelini kuthiwa wathi into umphetho wengubo kaJesu wasekunqamuka umopho. Bakhona abantu babekhona bekhona kwalapho kuleyo nkonzo uJesu wayekuyona, kodwa abanqamukanga umopho kwaba owesifazane owanqamuka umopho ngoba kwakufanele kube khona udumo. Munye umuntu owavela enzelani, enzela udumo lukaNkulunkulu ngaleso sikhathi njengoba kiwe Soweto nje kuyokhonzwa zinkulu izinto uNkulunkulu azozenza. Akukona njalo ukuthi efanele kulandelwe ke kuthiwa uNkulunkulu uzokwenza lezazinto uzokwenza okuhlukile njalo akenzi into eyodwa uNkulunkulu kube njalo makubizwa abantu estadium kuthiwa abaletha ama wheelchairs. No basalwa sizoduka makunjalo. uNkulunkulu ngenze abantu babizwe estadium uzoba le uJesu uyabadinga fanele sishumayele abantu bazinikele. Isimangaliso sokuqala
ukuzinikela komuntu kuJesu mfethu leye wheelchair akusona isimangaliso leso isimangaliso nje sokuqala ukuthi ngishumayele kuphenduka umuntu nje mekwaphenduka weza kuJesu isimangaliso leso ukuthi uJesu angabamba umuntu oyisigebengu alahle isibhamu phansi asinikele enkosini ekade edubula abantu umuntu asinikele isimangaliso leso uyayithola le akusona isimangaliso zaze sijabulele ukuthi kuvusuka abantu kuma wheelchair baso what if uNkulunkulu esukumisa umuntu wheelchair kanti beyohlupho aqale phansi ahlupha abantu sijabule thina sithi uNkulunkulu wenza izibangaliso kanti abantu balimele weba ngiyasaba isithiyo ukuthi kuningi uNkulunkulu akwenzile uma uyazi ufakazi sihlala nabantu ekhakhona abantu ababegula ngamakhanda begula ngamakhanda bekula ngamakhanda ncebenkosi ngiserious bekula ngamakhanda besangana kodwa uNkulunkulu wabenza njani wabaphilisa abanye sinqamla ngomgwaqo ndawana thize ngeke ngisho kephi umuntu ekula ngekhanda walahla ingubo lezi ezimbathwa abantu bakhona amakhanda walahla ingubo wangena esontweni lomuntu ngikwenye auditorium uNkulunkulu emenzela umangaliso wanikelelwa omunye umfundisi icathulo wagqoka kahle umuntu kade ehlele emgwaqeni ebanjwe amandla kaNkulunkulu sikwi auditorium embamba amandla emgwaqeni angithi uyabona so lezo zinto masingazibalisa hey babazalwane lethani inhlanya uNkulunkulu uzoziphilisa masezila inhlanya what if inhlanya singaphili kanti kwakuyisimangaliso uNkulunkulu wayesenza esenzela leso sikhathi noma ngisho kahle kodwa uyasenza uNkulunkulu imangaliso nceke kodwa asingezi kuNkulunkulu sibheke lezo zinto isimangaliso sokuqala ukuhlashwa ukuthi uhlashwe izwi likaNkulunkulu wenze njani uphenduka isona simangaliso ngiyayithanda lento indlela oyichaza ngayo baBishop eyokuthi uNkulunkulu wenza isimangaliso ngaleso sikhathi for labo bantu labo ukuzokudunyiswe uNkulunkulu ngaleso sikhathi ngalo lohlobo loluthile shuthi ngamanye amazwi masizobe sesithi ke hayi uNkulunkulu laphana uzobe enza ukuthi kube kufanele ukuthi uNkulunkulu sesiyamlimit angithi uyamazi manje ukhona umuntu owazi indaba zikaNkulunkulu imfihlo zakhe iBhayibheli lithi indlela zakhe sinjani siphakeme manje ubani okwazi ukunyuka yobheka ukuthi uNkulunkulu uzobenzana uNkulunkulu siyamkholwa uzobenza imisebenzi yani yamandla finish asazi ukuthi imiphi asazi maybe ngesibale sithi abangabona emehlweni abalethwe abangihamba ngama-wheelchairs abalethwe sithi nje uNkulunkulu uzobe ezibonakalisa kule ndawo abantu abeze ngobuningi babo abeza abantu ngobuningi babo ukuthi umoya kaNkulunkulu uzofike livele ngisho ungabuza nombani othandazela abantu la emhlabeni kubefundisa noma ubani abantu bayalethwa mhlawumbe baba babili noma bathathu abanye abantu baphinde emuva bengasindanga akusho ukuthi amandla kaNkulunkulu akasebenzanga lapho asebenzile nangu nje umuntu oyedwa esindile uNkulunkulu ubeyovela ukuthi uNkulunkulu onjani onamandla useNkulunkulu onamandla ngeke sisinde sonke hey ngiyithanda le ngeke sonke uNkulunkulu nendlela yakhe akakhweshini wafu ngeke umbuze uNkulunkulu yabona mazofuna uNkulunkulu kumbribe ngazo kumbribe bathi wenza njani akazi kuchazwa kanjani lento ukuthi uNkulunkulu uthi uthe wena uNkulunkulu uyakuthi uyayibona lento ukumenzana uNkulunkulu angisazi ukubizwa kanjani leyanto kodwa angimazi ukuthi uma uthi uNkulunkulu uthe wena uNkulunkulu ezwini lakho ngemivimbo yakho thina siphilisiwe usho ukuthi uNkulunkulu akenze lento njani wena othanda ukuthi yenzeke angithi uyabona uma uNkulunkulu ethi siyobeka abantu izandla baphile asenze lokho singalokho simkhothela ivesi angithi izwi lakhe leli uma sikhothela yena uNkulunkulu izwi lakhe uyayibona ngente phambi angithi uJesu uthi iBhayibheli wabiza abafundi bakhe obanikeza amandla angithi la umandla okwenzana ngokusebenza angithi so uma sebefika lapha manje bathi uJesu uthe usithumile uyabona manje wenza into wrong kanti wena fanele wenza into njani oyithunyiwe finish Bishop ngiyayithanda le ndlela baBishop ayichaza ngayo eyokuthi uNkulunkulu ngabe sengathi siyamlimit ukuthi ngathi siyazi ukuthi uzobenzana laphana so ake kuza abantu kanti uNkulunkulu uhlela ukwenza enye into ngendlela ethile ngiyazi ukuthi Bishop nawe ziningi izinto osuyibonile ohambeni lakho noNkulunkulu mhlambe nje ukuede ukuthile kokusho baBishop hayi uNkulunkulu unangathi nje uNkulunkulu yena unamandla
Nkosi yami. Mina ke ngoba nami kusuke ngiba isibukeli kwesinye isikhathi mase ngibona uNkulunkulu esesebenza nami ngimangale. Yes. Uyabona ayikho khona into eyangimangalisa ngenye imini ngibona uNkulunkulu omunye umama emkhipha inaliti la esihluzini. Sami sememeza nje. Ethi nansi inaliti yaphuma bukhoma inaliti. Nkosi yami. Kusemsebenzini so nami kwesinye isikhathi ke ngeke ngithuse ngibona ukuthi ayike uNkulunkulu iboss omunye umuntu ngimiza kanjalo ke ngithi hayi iboss le ngoba uvele enze into ovela uthi ngoba ngiyamkhola uNkulunkulu ngiyamazi ukuthi unamandla kodwa leke manje ivele ngithuke ithola kwesinye isikhathi umuntu uphilile wasinda kwicancer kade khona isikhathi kade kune corona ngaso uyabona lapha ya thina sange size sivale kokuvaliwe ku lockdown Hey madoda. kodwa sasikhonza Sure. and abantu ababe quarantine babefika lapha esonto Belethwa. uNkulunkulu azange shona noyedwa bathandazelwa babethandazelwa uNkulunkulu abaphilise bebonke so uyayibona shona ingane zethu zazihlezi sikhuzake ma nina nihambe emingcwabeni futhi nina niyasonta niloniya njalo nasenkonzweni nizosibuyela ne COVID ke akoyiki COVID uJesu inkosi ngeke azakwazi ukuyenza lo yonto so kwaze yaphela sikhonza thina ukuthi ke uNkulunkulu wasiza ngokuthi indawo yethu esikhonzele kuyona isekhoneni amaphoyisa indawo engafinyeleleki ngoba amaphoyisa hamba le kude umgoqo hamba le kude sekhoneni nje endaweni sathola indawo enkulu nje lapho sisebenza lapho sikhonzela khona so ama conferences asihlezi sikhona kuhlezi kukhonzwa uNkulunkulu enza izimanga so ngisho ukuthi nami uNkulunkulu uhleze engimangalisa engqondweni yami ezinye izinto ukuthi ke ngifuna ukumbuza ubaba kodwa ngingambuzi ngoba uNkulunkulu wenza kanje Yes. uNkulunkulu ujwayele ukungikhombisa ujwayele ukungitshena izinto ukuthi yabona ke uma ngabe kusetshenzwa kuba kanje ngimtshene kuba baba into emangimtsheneleka kayinaki Okay. kodwa uNkulunkulu lena beyangitshela ukuthi uNkulunkulu ngemini ungitshena ukuthi uma ngabe esuke ethandazela ngibona umlilo kwehla umlilo ungene bese la angasaba nesandla senyama abe nesandla engathi sinsimbi esinomlilo athi mebeka abantu basinde so ngigcine angimbuzi ke ngaloko ukuthi ke kuye kube njani yabona umufu like ubona kanjani inkinga mama kunenkinga yini uyibonayo ngikazibuze izinto ngoba uNkulunkulu uyena wayangitshena iqaleni ukuthi okay na into enzakalayo ke manje nazi into enzakalayo ke manje ke kuba nje so angibuzi ke kodwa nje keke kungimangalisa kakhulu Oh, ezinye izinto usuke kade usuzibonile vele uma sezenzeka. Angithi kusho ukuthi uNkulunkulu owenza kanje ayikho into ayenzile lento kuwesekuyona manje nangendlela uNkulunkulu asebenza ngayo wayengitshenile ukuthi uma ngibuza into kuyena ukuthi lento yenzeka kanjani ngoba manje ngingafuni ukuyibuza kubaba Yes. bese ke niyayiveza ukuthi hayi kusuke kuhlika umlilo ngihlisa umlilo ungene kuyena yena isandla sakhe sivele sibe insimbi ehamba umlilo ngaleso sikhathi ke uzothandazela abantu ke basinde kanjalo so yonke ke engenza ukuthi ngambuze ukuthi yini lena kwenza kanjani into eziningi nje ngizibuze enkosini ingiphendule yona ukuthi le Yeah, ne uNkulunkulu siyamdumisa kakhulu. Baba Bishop siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. Kukhona esinye kuthiwa ngesizulu isigameko noma isigigaba esake senzeka eminyakeni ekudala eyadlula. I think nje isigameko esaduma kakhulu. Esinye saso sokudiliveka komunye usisi okwakuthiwa Tuba Nonkoliswa. Yes. Uyasazi lo sigameko Baba Bishop? Yes. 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 Hayi
mhlambe ngangeni kusona khona udaba uMam Bishop kade ekhuluma ngalo. Bishop. Into emenza kakhulu uMam Bishop uNkulunkulu angithi hayi uthi angikholwa into ayishoyo. Yes. Ngisuke ngilinda isikhathi. Ya. Ngizengilinde isikhathi. Maye ekhuluma into angifuna akhulume mina njengomkakhe. Uyangithola? Ya. Ya. Funa into ngiyibheke ukuthi usho mina njengomkakhe eshendodeni yakhe ayithandayo noma usho kumina njengenciko. Njengobaba wakhe ngoba angiyena mina umyeni wakhe esontweni. Ngumphathi wakhe. So ke umzalwane lo osuke eza kumina ezongitshela ukuthi ubona uNkulunkulu enza into ethize bese ngingayithathi. Fanele ngibuze mina enkosini ukuthi ivelaphi lento. Bese inkosi ingiphenduleke. Uyabona ngoba yena ujwayele ukuhamba ayohlala ehlathini for 40 days and 40 nights. Ngesikhathi esehlathini sihlukene. Ngoba into ezenze kanjalo lengikhuluma ngayo. Ngesikhathi nje ek40 days fasting. Mhlawumbe mina ngisekhaya. Noma abe sihlukene uyathandaza le sehlathini mhlawumbe thina sikwenye indawo. But uNkulunkulu ngesikhathi yena esehlathini ngoba umuntu onesibindi. Ukwazi ukuhlala ehlathini yedwa. Yedwa. Azabuye ngaleso sikhathi. Ngesikhathi engekho nje uNkulunkulu uza kumina. Ezoxoxa nami bese ngimxoxa ukuthi uNkulunkulu utheni ngesathi usehlathini. So ke bengifuna ukudlula ke kuleyo ndawo ukuthi into emenza uNkulunkulu lokho ekhuluma naye njalo unesikhathi esiningi noNkulunkulu. Uyathandaza. Lento emngabe mhlambe uNkulunkulu uyayenza ngami noma abukushumayela noma ngabe kubeka abantu kwesandla angiye ngikholwe kakhulu ngithi imina lo. Kusuke kunebhodwe lento la isuke iphekwa khona. Ngesikhathi eyipheka ibese iyasebenza. Uyena osuke ethandaza. Hleze mhlambe mathiwa angathandazi yena. Isiphiwo lesi singafa ngendlela. Isiphiwo manje siboostwe intuthu lebhodwe, steam sebhodwe bese siyakhuphuka ke. Kusho ukuthi lento ithi noma isipho lesi sihlangana nomthandazo. Iyo lento ke enza siqhume mawala isipho nomthandazo. Ya. So ngeke kuveza leyo ndawo ukuthi siphila kanjalo. Ingakho ungeke usithole thina empikiswaneni nabantu. Uyabo? Ngisho ngahlala phansi lathiwa leli vesi belingasho kanje belithi indlela esakholwa ngayo from the beginning sishunyezwa esontweni lakithi sayibamba lento njengoba enjalo asisayidedeli noma ngaqhamuka ke uJesu athi bedlala sesingathi siyabonga umdlalo Jesu udlale kahle njengoba sisila nje umdlalo wakho usincede kakhulu. Uyabona ke ngoba lento nje bakuthandazwa nje asithandazela mahala. Yonke into lamakhehla asifundisa yona seyibambe njengoba injani injalo asinakuyidedela. Amakhehla athi kuyathandazwa kuzila ukudla kuyahlanjulukwa kuyafundwa iBhayibheli sibambele yonto noma ngaqhamuka wena uthi hayi lento enifundayo la into yamaJuda sobonga sithi amaJuda asafune eJuda thina sashunyazwa thina uJob acilisa. So uJob acilisa kithi asitshena yona iqiniso eJuda ayasiyazi saze kaJob andisizile nako ke sengimi lapho ke. Right. Leke mfowethu ukathi ubuza ngayo ke kaNonkulunkulu sasinemvuselelo. uNonkulunkulu singiyamazi kakhulu. Sasinemvuselelo kwakuse ngala ka uPort Epstein. Okay. Ngomuntu ongajahi ukukhuluma nceke wenkosi. Benginako lokho ukuthi inkosi ikhulume nami mhlambe ngawe imicabango imidlinzo yakho inkosi engingenise nje kuwena kufanele manje ngikhuluma ngami nisendaweni ethize ingithatha inkosi ngomoya ngifike ngihlale phakathi kwenu ngiyenze ngilalele yonke inkulumo ngagcina ngiba nomthandazo othi hayi uNkulunkulu ngiyacela angifuni ukuzwa ngoba abantu mabekhuluma ngami ngiyabezwa manje ngiyalimala nceke ngangilimala kakhulu ngacela ke enkosini ukuthi ayingakwenzi lokho. uNonkolisi ke ngisukela sayemvuselelweni masifike emvuselelweni siyakhonza kodwa akukho right bese ngisho ukuthi ayikhona usisi la othunywe isitha kanje bese ke
khomba Imadoda. ngesikhathi ephuma ke phakathi kwabantu ngikhuluma into engayibona ngamehlo hayi ukuthi iphupho Yo. akekho umuntu ongathi semncane ashintshe ebusweni abe njengesalukazi wavela washintsha lwasisi waba njengesalukazi ebusweni wayesengibiza ke ngendlela angibiza ngayo inkosi ke yamenza ke isimangalo sesenzeka lo laka yamkhuleka nje wakhulekeka nje emile okhuleka isandla nenyawo inkosi ke yenza lo msebenzi ewenzayo ke kuyena wa chaza ke khuluma ke ukuthi bezokwenzana all those things right wagcina ke uNkulunkulu emdeliverisha ke wasinda kuningi ke esingakuchaza ngayo ukuje phela isitha ncewe enkosi mawuke wavelela sigcina sesifaka nezinto uyabona ezingenasidingo ebezingadingwa futhi abantu Yes. ebekufanele nje ukukhuluma ugcine la uyabona khona izinto ezingafuneki ziye ebantwini Yeah. ezifanele sigcine kuwena ube usuyazithatha wena uzise ebantwini uathekeke ngaloko ngoba wasinda ke kanjalo lo sisi uNkulunkulu wamsiphilisa kuleyo minyaka ehleli ngayo emkhathini namhlanje ke ncebe enkosi inkosi isiyimenzela umusa uyasebenza manje Wow. uyasebenza kwelinye lamabhenki Wow. usebenza kwelinye lamabhenki uyisikhulu futhi Imadoda. lawo mabhenki wadeliverishwa uNkulunkulu isimo sakhe sasingekho right waphila uyakhonza namanje yeah Oh. uyakwazi ukukhonza ke komunye enye ministry nje ngisho njalo khona enye ministry akhonza kuyona engapha ngakoStenga ke Usesekhona? usesekhona kade ngikhuluma naye mhlambe 2 weeks 3 weeks back ke ngakhuluma naye ngoba kade ngamcela ngaze ngacela ngiyithola number yakhe kade ngikhuluma naye 3 weeks back usekhona Shulento Bishop lento yokuhlaseleka kwezimvuselelo into ekhona. ikhona angithi nceko Yo. akukona ukuhlasela kwemvuselelo mawungabuza nje mathiwa singakhuluma iqiniso asikuyeke nje ncebe enkosi ukukhuluma amanga masingakhuluma iqiniso elimsulwa umuntu kaNkuluNkulu oshumayela ivangeli uyazi ukuthi uyahlaselwa uyahlaselwa kakhulu futhi lento ifuna abagcotshwa Yeah. angisho abantu bamagama mina abapostoli ngisho mina umuntu ogcotshwa uNkulunkulu umuntu ogcotshwa uNkulunkulu uyalandelwa ingabe ulandelwa ngesifazana ingabe ulandelwa ngemali ingabe ulandelwa ngempakamo Ish. zo 3 Yo. mfethu imali ingozi kwiministry isifazana siyingozi kwiministry impakamo ingozi kwiministry iyona ke lento limasa abafowethu usathane ke wayibuka lento wabona abantu abashumayelayo baswele avela thatha intombazana ayilethe kuministry intombazana emekuyangena phakathi kwankosikazi wakho now inemali isuka imdudula unkosikazi Ish. emfethu ngikutshela iqiniso iyamdudula unkosikazi ayomale ukuthi unkosikazi ibe seyiqala ke le ntombazana ishaya umthetho angithi nemali Yo madoda. ifaka imali isuka ithenga inhliziyo yakho uyabo hayi ngoba isuka ithanda mcotsho isuka ithunywe isitha ukuzodestroya iministry wonke ama ministries uma abapostoli abashumayela ivangeli bengaphumela obala bengaye ebantwini baye kubantu bakaNkuluNkulu bayocasha kubantu bakaNkuluNkulu achaze athi mfowethu ngiqala iministry la ngihamba nonkosikazi unkosikazi angisamfuni masekula unkosikazi uyangidina masekula iministry yami mfowethu ayisaphili iyagula bakhona odokotela bebengamlapha manje akuhanjwa mase ugwazekile isipikili isho ukuthi usathane uyawathumela amadimoni naye lothunyiwe usuke engasi ayikho intombazane engathi nje enkonzweni kuyakhonzwa isithanda ubishop hayi nceke inkosi ngishumayela kangaka sekunentombazane eseyingithanda la esontweni hayi ngoba ingithanda ithanda uJesu sometimes kumina lento izihlulele kuphi enyameni idestroy ke manje umshado wami
sengizothanda intombazane ke manje umkama ngisamthanda usemubi noma kade emuhle angisamthanda yini yenza lonto isitha njengaloku sisilo wayechaza lo obumbuza ukuthi uba destroy kanjani ama ministries kaphela kanjalo aphela ngenxa ukuthi awubi nalo iqiniso usuku usaba mcotsho uyabo mathwanye manje ngumbishop ngumbishop ngithi yes manje njengoba ngumbishop ngeke inkosi ngine ministry uNkulunkulu engibeke kuministry engaka uma kungenzeka manje ngithola manje kuvezwe ihlazo lami uthi mina ngidlala nabantu besifazane injani leyo nto ilimaza abantu abanganani ayilimazi ministry yami kuphela ilimaza abantu bonke ngoba kunabantu abase faith mission abebengethemba kunabantu abase Assemblies of God abebengethemba kunabantu abase gospel abangethemba egospel bangibhekile ukuthi uhambo lwami lunjani angithi uyabona ke kufanele ngihambe phambi kwabantu nginjani ngingenacala ngigada unkosikazi wami okokuqala njengoba ngiphuma nje akube unkosikazi wami weneme ngalento engiyenzayo ujabulile ngoba uma engajabule unkosikazi ingaki sithi asiqala la ekhaya sizo destroy umusi ukuthi ukuze kufele la verse elithi umuntu ma efuna ukushumayelisa uNkulunkulu angithi uyabona ufuna ushale phaqale phi la ekhaya so uma ngifeli umkami ngeke ngime epulpit umkami mangame epulpit ngimfelile uzobheka phansi ngilifelile ke nebandla lakhe angithi uyabona ingakho ke abapostoli nababishop nabefundisi nenceku kaNkulunkulu nceku enkosi abekho abantu abadinga umthandazo njengamadoda kaNkulunkulu amadoda kaNkulunkulu asengxakini enzima akulula ukwehla kade sowuphezulu ayinto engelula sengihamba ngeimoto einzima ngiyahlonishwa ngiyaziwa uzosengilale ehotela nentombazana uthi ebuye lapho unamahloni uma umbone seshumela kakhulu engaphenduki ukufa lokho spiritual feel abesefuna izinto ke zokubulala unembeza afuna amawayini iqala lapho nje iwayini ashaya iwayini elincane ashaya amaglasi amabili abeseshaya kuya ngokuya aqede feeleke mfethu so ngisho ukuthi usizi lo nje bayebeka ziningi into ayikhuluma eziqede umsebenzi wenkosi yo mabishop khona ufuna ukueda kuloko hayi ukuthi iqiniso lithi uma ngabe njengami ngizokhuluma ngesideni lami njengomama ukuthi uma ngabe ukuthi uNkulunkulu kwenze umama ukuthi wagana inceke ube umuntu othandaza ngempela ngoba ikona okwenza ukuthi noma impi ihlasela odingabi nawo amandla ingabe nawo amandla ngoba ngiyakhumbula mhla ngale date kakade kuzobanjwa deliveryshwa uNonkoliso sikange 40 days ngalo mina kange 40 days ngiyakhumbula ukuthi ezweni likamoya uyazi ngangibona kwakuyiring eyiphuma la iye kusho ukuthi yena ubaba wevele akhava angathi useglassini wengathi useglassini move nalo le glass so le ring ayiphuma la iqonde ngqo kuyena ithi mayifika kuyena kuba ngathi umuntu uyiphemeza ayibuyisele emuva lento iphinde futhi kwazi kwabe kathathu iphuma iqele liye kuyena ifika ivimbeke lapha iphinde ibuyele emuva kodwa kuba ukuthi uNkulunkulu akavumanga ukuthi ngibone ukuthi iphuma kubani le ring kodwa ngangiyibona isuka nje la ithi iqekelele iyepulpit iqonde ngqo yemathatha so kanti uNkulunkulu ke into ivela ikhona la uNkulunkulu kwasebenza ngendlela asebenza ngayo ke ukuthi ke akhululeke lo mntwana egameni likaJesu so umkhuleko ke ubona ke uvimba zonke lenkinga owabakhuluma ngazo ukuthi indoda inceke ivikeleke ubiza nje ubiza umthandazo awukwazi ukuthandaza makhona ingxokozelo manje makunengxokozelo nje ekhaya
angeke uzokwazi ukuthandaza. So uNkulunkulu naye uhlala enhliziyweni. So manje inhliziyo makuyonakala awuzothandaza umthandazo yapi. So make ngoba nenkinga lekhaya ayikho into ezohamba iyoshumayeleka ngaphandle ngoba vele sisiyazi siqedile ngawo. Vele uma lapha ngenkani uzobe usuzimele nje kodwa uNkulunkulu enizobe ngekho kuloyo nto. Uzobe semela igama lakhe uNkulunkulu uyahlonipha. Uyalimela kusale semela igama lakhe ngoba uNkulunkulu ukuthi awungathi masuphumile ufike ubuye ungasebenza kodwa usukuzenzela nje into esuke ingekho. Mama, khona le indaba yenkonzo yenhlambuluko ukubaluleka kwayo. Yazi ukuthi mhlawumbe abanye bangayi-overlooka nje indaba yenkonzo yenhlambuluko. Yini ongayisho mama ngayo? Hey, inkonzo yenhlambuluko ibaluleke kakhulu ngibise ngama-pillars imilenze yetafula. Kuba la ekhaya lapha eAfrican kwakushiwo kahle ukuthi uyabona mzalwane ibalansile lenkonzo inemilenze u4 itafula. So ke ibaluleke inhlambuluko is the first main pillar. Yes. Ngoba umthandazo awukwazi ukuthandaza ungazihlambululile. Yabo nje umuntu manje ufuna ukuzela ukudla kufanele uqale inhlambulukweni ngoba ukwazi ukuzila ukudla ugcwele inhlambuluko ngaphakathi ngoba uma wenza lokho ukhulisa lento la kuwena. Yiko umunye umuntu ongena emthandazweni abuye emthandazweni yezwa kuthiwa simbone ngevephuzile lapha kanti utheza ukuthi unento yokuthanda utshwala manje wangazihlambulula wazila ukudla nayo kwakhula ke leyo nto ke yamhlula ke manje uhamba wayoyenza. So awukwazi futhi ukunikela kusho umnikelo wakho lithi izwi lenkosi uma ngabe wazi ukuthi wonene nomfowenu kufanele ulethe umnikelo ungawusi ubeke lapho uhambe uyobuyisana qala before ulethe. So uyabona ukuthi noma ngabe ufunda izwi lenkosi kufanele inhliziyo yakho ibe hlambulukile noma ngabe uyathandaza noma ngabe uyanikela yonke into oyenzayo ufuna uyenze ngani ngenhliziyo ngoba uNkulunkulu simkhonzayo uNkulunkulu othanda inhliziyo ohlola inhliziyo ubona kuyona ukuthi wena onjani. So yiko ke kufanele ukuthi ke inhlambuluko ingabikho into oyishiyayo uyikhulume njengoba ungasho futhi ukuthi hayi angeke ngisihlambulule kumuntu ngeke ngitshene umuntu indaba zami ngoba into eningi nakale lapho ekutheni umuntu athi ngeke ngitshene umuntu indaba zami ngoba umuntu uzohamba ekhuluma ngami. Thina ke safundiswa ukuthi inhlambuluko akuyona indaba yakho indaba yokuthi uyikhulume uhlambuluke kumuntu. Izwi lenkosi lithi uJakobe 5:16 vumani izono omunye komunye. So ke manje isho ukuthi angikwazi ukuthi ngonane nawe ST bese ngithi hayi ngizoyosihlambulula lapha ya kuBishop Chiliza angikwazi ngokukhuluma ngawe mangenza njalo. Ufanele ngize kuwe ngizolungisa indaba hayi lapha yana engathi kulimalekile lana angikuzwanga kahle siyilungise leyo nto sidlule ngingasho futhi ngizolimazana nawe bese ngiya kuNkulunkulu ngoba wena uzosela ulimele ngithi silimazane thina kodwa mina ngithini ngithi ngiya kuNkulunkulu ngosihlambula uNkulunkulu ngokuthi ngilimazane nawe ungiphila nawe lana kusasa uzongibona futhi nakumna phambi kwakho ngiyaqhubeka le nto ekulimaze ngayo kuphinde kwenzeke enye ngoba usathana ngimiza ngokuthi lesilima esengifuna ukusho njalo. Yes mama. Sekufuna ukusho njalo. So ke manje lo silima lo uyinto uyifaka istempu uyabona. So uthola ukuthi namanje kakusasa noma ngakubuka nje ngidlulisa amehlo mhlawumbe uthola vele ngizovela ngabona vele ngibambingele bonke abantu ngakubingeleli. Sothi basethi ke lo silima uyambona akufuni ngempela. Yes. Yabona lento izwile kuthuyishilo iyona ngempela. That's your confirmation. Yabona ukuthi ufaka istembu ke menza njalo ukuthi ke khona ukuthi leyo nto ikhona kanti kuba manje bewuzile sazoyikhuluma ukuthi ngilimela bekuzoba right kanti enhlamlukweni ke lento yokuthi abantu bathi umuntu ukhulume ngendaba zakho safundiswa ngaleyo nto ukuthi wena hamba uyosihlambulula ukuthi umuntu ukhulume ngenhlambuluko yakho kubani mase khulume ngayo indaba yakhe leyo kodwa wena zihlambulula. So kwangisiza ke endleleni ukuthi ngihambe ke ngiwumuntu osihlambulula noma ngabe kuthiwa inhlambuluko iphumile noma kwenzekeni kodwa enhlizweni yami nganquma ngathi yabona ke inhlambuluko uma iphuma ngoba konke kwenzeka okwenzeka kwabuhlungu
So ngase ngithi enhlizweni yazi ke mina mangase kuthiwa ngihlambulula abantu ngeke ke ngize ngiyenze lento angithi yabona ukuthi uNkulunkulu wenza ngamabomu ukuthi inhlambulo kuyama iphuma ngoba wefuna ukufundisa mina ukuthi uma sekufanele ngihlambulula abantu ngingayenzi lento yokukhipha inhlambulo zabantu ngiphuze ngazo ite. So kukhona okwenye indawo umuntu wazi abantu bezakena abasihlambulula yabo lento yokuba nomngane uphethe umsebenzi unomngane wakhe la abantu mabesihlambulula uxoxela umngane wakhe lo abantu basihlambulula umngane wakhe kwabaphuma bonke abazalwane lapho baphuma sekulwa sekuginqwana ke sibhakela ngoba lo mhlambululi unomngane wakhe la esontweni afike bahlambulula abuya zoxoxela so kuyingozi kodwa abantu kufanele bakwazi ukuthi abazali bonke bakwazi ukuthi iyona ndlela le ekwenza ukuthi uhambe kahle phambi kwaNkulunkulu ungena enhlizweni ungenalo ibala ngoba once waba nebala angeke uzokwazi ukuhlala noNkulunkulu ngeke futhi azakwazi ukukhuluma nawe uzasho nokusho athi indlebe yakhe ayinzima ukubingezwa nesandla sakhe asifinyezi kuba singasenzi kodwa ububethu busithubuso so once ke wanento efanele ngabe uyayikhuluma imsithile kuNkulunkulu akezwa Dot. so kufanele ukuthi akuzwe uNkulunkulu ikudlula la enhlambulukweni. Ngibuza ngamabomu lena babishop. Okay. Sibheke eGoli ngomhla ka25 kuyobe hlangana abazalwane. Ibandla lonke nje ngisho njalo babazalwane basuke endaweni ezahlukahlukene. But before sizokhuluma nangayo lenkonzo babishop mhlambe uma kukhona ongakugcizelela about inkonzo yenhlambuluko babishop ngoba ngiyafisa ukuthi kube enye yezinto ezabazalwane singazilungiselela ngayo nayo leyo. Ethi uMambishop esachaza ngike ngaba nento eyisifundiso eveza umuntu kathathu yeah ngale kwaleyo kuthiwa khona umuntu kamoya this that ngiveza nje ukuthi uNkulunkulu emntwini uthembe izinto ezintathu Yes. okumoya womuntu nonembeza womuntu. Okay. Bese kuba umoya kaNkulunkulu. uNkulunkulu ufaka unembeza kumuntu. Mhlawumbe ngizokubonisa enye into nceke uMama Bishop esa nabazalwane besalalela ekhaya bebukela mina. Uyabona mase angisho ukuthi umoya ngcwele simbeke eceleni. Yes. Ngisho ukuthi ake siyeke indaba kamoya. Sikhulume ngendaba zikaNembeza. Nceko. Masingathi nje siye kumoya. Yini lento eyenza uthi mawuphuma esontweni uthi umoya ngcwele uthe angiyoqala iministry bese kuxatshwana la ubaba uxabene undodakazi noma nendodana kuxatshwana indodakazi nendodana iyaphuma ke iyoqala ukusebenza phezulu kwasiphi isisekelo Yo. Alright. Hey madoda. Isiqalile ke indodakazi noma indodana ine ministry mfowethu. Ngake ngayikhuluma lento ngathi ngendlela afe ngayo uNkulunkulu. Unefe mfowethu. Into osukuyitshala wenza sure ukuthi unento ekuthiwa i-payback time. Awuxabani no mfethu njengoba ubona ibandla linje lihlukene mfethu njengoba ibandla lihlukene nje omnye neqembu nomnye neqembu omnye neqembu hamba uhlale phansi nabo mfethu ubuze ukuthi ku right na nganza ukuthi asimiya kumoya ngcwele ngifuna unembeza wabo ukuthi uyavumelana yini unembeza wabo nomoya ngcwele ukuthi lento abayenzayo i right lo phumela kulo ethi umoya ngcwele uthi abaphuma umoya ngcwele ufundisa ukuthi abantu abaxabane mabehlukana angithi iBhayibheli lithi ukuhlukana kuvela kuNkulunkulu sebehlukeneke mfethu uqalileke iBanibani Church isisekelo seBanibani Church sithini mfethu uma behlangana labantu engathi ngingabuza umpostoli
osekhaya noma umpostoli noma bishop lombani ukuthi mawuhlangana nalo bishop enixabene naye kuba njani. Yeah. Uyabona indaba enhlambuluko ke kusho ukuthi lento inje uma uNkulunkulu ngingayiveza esithile Verse babisho. one day ebandleni lakithi kwaphuma abafundisi mina uNkulunkulu ungisibeke ibandla sikhonza kulona i-International Revival Ministries. Yes. Sikhonza international thina sobabili. Yes. No sis. Yes. La sphethwe khona. Sise international. Lapha international nceke uma qala international kwaba khona abefundisi abaphuma international. Bayahamba bethi bawuqala amabandla. Enceko ngoba angishonanga kuleso sikhathi. Ngaba nenhlizwe embi ngawa. Kusho ukuthi ngawa nje ngoba noma ngingawanga ukuthi ngilale nabantu besifazane but ngawa enhlizweni ukuthi abantu ekade sikhonza nabo umfowethu sibenzele izinto ezinhle kangaka baphuma phakathi kwethu bayoqala ama ministries abo kanti sasifundiswa uNkulunkulu sebehambileke mangilele ebusuku ngibona umuntu emethuze kwami angisho kwakuyingelosi mfowethu kwakuumuntu nje owayegqoka ingubo ezimhlophe lo muntu uma ngihamba ngendlela ngiya kwi-waiting room ngiyolindela itekisi Eish. ngihlangana nalo muntu uthi kimi lo muntu mangiya e-waiting room ngijike ngingabe ngisaya e-waiting room. Yes. Athi lo muntu ujikelani ngesathi ngijika nje kanti ngizohlangana naye athi ujikelani ungayisaya e-waiting room ngithi mina ngibona umfundisi ubani lapha e-waiting room. Athi lo muntu ujikeleni pho ngithi mina lo muntu wangilimaza waphuma ebandleni lami nceko waphuma ebandleni lami lo muntu manje angumfuni ukuhlala eduze kwakhe abese ethi lo muntu hey waze wanenkinga uyabona la siya khona sonke sihlala ndawonye wasethina usho yena lo muntu wathi thina la sihlala khona sizwana sonke akekho xabene nomunye kusho ukuthi wena awuyi la thina siya khona mfowethu. Hey. Uyazi umfundisi lenkhuluma ngayo umpostoli Eish. ngabe sengimfonela ngathi mfowethu ngathi mangithi mfowethu wathi awu nami bekukufuna angikaze ngibonte nje wa driver usahlangana eofficeini saguqa sobabili sikhala kuNkulunkulu sixolisa uNkulunkulu ngafunda kusukela ngalolanga mfowethu ukuthi noma umuntu engona baye bathi esontweni mina ngine angazi bangibiza ngani wathi we siyamazi ubaba nje melinyaziwe yena umuntu mesebuye ethi ngiyaxolisa ubaba uvela ethi hayi mntanami khululeke bathi ke umubi lapho ke baba bathi ngimubi manje ngokuthi ngiyabaxolela abantu mina bangilimazayo baningi futhi abantu abangilimazayo namanje kodwa ngiyahluleka ngihlulwa imfihlakalo ngaphakathi ngoba ayengivumeli ukuthi ngibazonde. Ngafunda indaba enhlambuluko ukuthi meke wafika kumuntu nixabene wathi mfowethu imina lo mubi ngingenwe idimoni hayi ukuthi yena uthi mfowethu ngivele ngangenwa idimoni la ngezo sengikuzonde ngizoxolisa. Eish. Abese uthi umntu awumfowethu nami futhi ngiyaxolisa siqhawulana sihlukana. Inhlambuluko ke ibaluleke lapho ekutheni isiza mawukuthi khomuntu omsolayo ungamfihleli umuntu umtshena kunjengoba kunjalo. Ngisho kade Shumayela umfundisi uyazi khona umfundisi oShumayela bese nithi nina uyabanda akithi uyazi ngoba ushehlezweni uthi lo mfundisi washumayela into ebanda kangaka leyo nto inkulumo leyo kufanele athi meqeda memdala hayi ingane makubaba nje usemdala lo muntu omdala ekukholweni athi eqeda ukushumayela ubese uyakena uthi ayinceke enkosi ngizosihlambulula yini kwenze njani cha nceke uthema uShumayela la kumina ngangenwa idimoni lathi idimoni uyabanda. Eish madoda. Eish. Maku umuntu omdala enkosini abesethi kumina hayi nceko phila bekusathane loyo angangizondela ukuthi ngithe manje ke laba abamanje nceko abayazi leyo mangithi nje uNkulunkulu usathane mfowethu uthe kumina wena uyabanda usethi mina ngithe uyabanda ngihambe xoxela bonke abantu ethi ngahlangana noBishop nje engamazi wavula ukuthi ngiyashuma into ebanda ngave ngambona lo muntu asile ekhaya aka understand izinto zakabantu zakamoya into zakamoya mfowethu uyasivuma isono uzishiye ufumana umusa phela umusa utholana kanjani
Yo bazalwane bami lapho emakhaya. Aw uNkulunkulu uyamangaza kakhulu. Bishop nangomhla ka25. Yes. Sizobe sisegoli. Yo. Hey Matthias. Sizobe sisegoli eJohannesburg. eSoweto. Ngiyazibuza ke nami ukuthi angazi uNkulunkulu wayebonini kumina ukuthi beba ngaka abantu abakhuluma nakangcono abenza nakangcono ukuthi angangethembe kuhlanganiseni abantu ngalolu hlobo. Sibe nazo ke lezi inkonzo njalo makuphela unyaka ngo-October. Wahla lenhlizweni yami Bishop before size sihlangane ukuthi cha ku-October ka2025 kusenhlizweni yethu ukuthi cha ke sizohlanganisa izandla kuwena usivumele ukuba uzoba ingxenye yalemhlangano uNkulunkulu asethembe ngayo lapha na eJohannesburg. Ngibonile ke nabazalwane abaningi ba ready kakhulukazi lela side laseGoli. Bishop angazi uNkulunkulu siyamkholwa ngalola suku kakhulu. Angazi Bishop abazalwane base KZN mhlawumbe ikhona indlela abazilungiselele ngayo, maybe indlela in terms of emikhuleko njalo kodwa thina ngale Goli imikhuleko yethu izoqala ngomhla ka18 October. Sizoba no 7 days prayer and fasting esizokhulula ngomhla ka24 from mhla ka18. Angazi Bishop mhlawumbe ngiyazi ukuthi bakhona abantu inkosi eba namasithelise olimini lakho ukuthi mawukhulumile uNkulunkulu enze indlela enza ngayo. Mhlawumbe Bishop nakubazalwane bonke nje nabalalele namhlanje mhlawumbe iphenye indlela abangazilungiselela ngayo ikakhulukazi nalabo inkosi babizele kwiministry yakho. Okay. No, la angithi vele bayazi abazalwane ukuthi Yes. Umuntu ubheke ngaseGoli. Yeah. Ngizwile nabanye indlela abayilungiselela ngayo. Yeah. Ngokwamatekisi ke ukuthi bayakhuphuka kubhekwe khona eGoli. Inkosi yami. Nokunye kokubalekile lokho kuchazayo kumthandazo. Ngicela nje ubumemezela nje ngomthandazo sesizwile Bishop. Bekukhona kona phela ukuthi ngeke sinyuke sivele sinyuke nje. Sure. Kufanele uthandazwe noma besingeke sisho lutho uyabona. Yes. Lokho kushoyo ngeke sisawa njengoba umemeza nje ukuthi umthandazo uqala ngosuku oluthize singeke siveze ke thina ukuthi siqala kanjani. Yes. Kodwa ke kona kufanele bazalwane bathandaze. Iyadinga inkonzo umthandazo ukuze uNkulunkulu azibonakalise njengalokho uNkulunkulu ewumoya ungena enyameni yomuntu mayifuna ukusebenza. Sithandazela lokho ukuthi leyo nyama uNkulunkulu ayoyisebenzisa isebenze ikuNkulunkulu. Iloko nje kodwa ke kona nje cha kuyakhuphuka futhi kuyezwakala kuyamenyezwa koMpumalanga province. Siyezwa abazalwane koMpumalanga bayehla abanye ade besitshena Eastern Cape bayehla KZN. Angazi nami ithini into yala siyakhona ngiyazi ke impela ngazi kodwa nje siyobona khona kodwa siyamethemba ke uNkulunkulu nako Goli futhi ngizwile kuyamenyezwa impela bayaphumelela abazalwane ngobuningi babo. Siyakholwa uNkulunkulu bazalwane akekho asizethembi. Yes. Sithembe yena. Yes. Sithembe yena. Uyena okwazi ukwenza hayi thina. Iloko mfethu. Bazalwane ngiyazi ukuthi mhlawumbe khona bangaka understand izinto efana noma address. Sizobe siseSoweto
Soweto kune multi-purpose hall lapha kubizwa kuthiwa iDlamini. I think it is one of the biggest hall. Le hall ijwayele ukusebenzisa inhlangano zezepolitiki. Sizobe sikulelo hall ke lingase police station to iMoroka police station. Kwabaze Soweto kuthiwa iseDlamini anganoma iextension noma ibani kodwa kuthiwa ise2. So Dlamini multi-purpose hall. So amatekisi ke mawuhamba nangepublic basazongichazela nabazona kangcono kulabo abahamba ngepublic ukuthi siyobe atholakala lapha na eJohannesburg. Kodwa information sizozama ukuthi sizonisharela yona la kulabo abahamba ngamapublic ukuthi ugibela kanjani wehla kuphi kanjani. Kodwa ke mawu driver ungavele nje uthi Dlamini multi-purpose hall izokuthatha iziyokubeka ngqo ayikudukisi ngayize kudukisi iyoze ukufaka phakathi. So siyobe silapho ke bafowethu ngiyangithi ke mangenza lesi simemezelo ngithi akunayo nento engayithembisa kodwa nginithembisa uNkulunkulu. Kulola suku bafowethu ake sizeni nje nokukholwa uNkulunkulu ke siyamkhola ukuthi ikhona into entsha mhlambe nezingqondo zethu ezingayicabanga uNkulunkulu azoyenza. Mhlambe nanamehlethu angakazaza ayibone uNkulunkulu azoyenza. Siyamkholwa kakhulu ke uNkulunkulu ke bazalwane siyohlangana lapha silibandla siyothandaza kakhulu uNkulunkulu siyamkholwa. Ngicela ukuthi lo nyaka siyuvala sonke njoba kumhlangano wethu siyobe sihlangane ngawo njengaminyaka yonke ngo-October. Siyobe silapha na ke bafowethu lapha na eDlamini multi-purpose. Mama abanye abantu ngabanikeza inamba yakho ngazi bayakuthindana bakubuze hayibo bayafona bayisebenzisa ukuthi mhlawumbe batholanga kahle ukuthi inamba yamama vele bacanga bakhuluma nobaba hawu amen baba bazokuthi ukuthi hayi kakhuluma nobaba hayi kodwa hayi bayafona bayafona kakhulu bayasithola. Mama Bishop angazi mhlawumbe ngifisa ukukuvalela nawe kule yaseGoli mhlambe anything ongafisa ukuyisho nawe ngayi indaba yokukhuphuka seGoli. Hayi akukho okuningi aphandle nje ukuthi umuntu ofuna uNkulunkulu akakhuphuke ngoba ngiyacabanga nje wenkonzo yokuphetha unyaka sonke siyobonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile kwaze kwaba kalokhu beziziningi nje bezingasahlela endleleni. So noma ubani okhonza uNkulunkulu osaba uNkulunkulu othanda uNkulunkulu asihlangane khona. Yo hey yangithusa yangithusa indaba yale konzo. Bazalwane ayinginikeza ukuphumula nhlobo ayinginikeza ukuphumula ngicabanga ngoze ngiphumule nge26 yes bazalwane ayinginikeza ukuphumula mhlawumbe nawe awuzi ukuphumelela but ngiyacela ukuthi awusupportena ngomkhuleko lapho usupportena ngomkhuleko siyozama futhi ukusemandleni mhlawumbe nakulabo abangeke bakhona ukufika siyoba live siyobe si live inkonzo yethu iyobe babishop sinabazalwane even phesheya ababukela zonke lezi zinto esizenza la. Nginabazalwane base UK nabazalwane base German kunabazalwane even eChina Australia yes banokungifonela bayangithinta impela nje khona umhlangano bekade sinawo owandulela lo besinaso seSoweto kodwa besikwenye indawo nje Soweto. Beku 3 days revival sayivala nge night prayer. Kunomunye umzalwane wasuka from eUK eze nje ku night prayer eqedwa wabuyela emuva. Powerful. So kwangithobisa kakhulu ukubona abazalwane besuka ku East London njalo. So eminye emhlangano ke le abawulindele ngendlela emangalisayo. Njengoba siyobe sihlangane khona lapha na eSoweto eDlamini bethi bazalo bamkhululekani ngendawo inkulu kabi leya holo ozani nje phela inkulu leya holo ngendlela emangalisayo. So khululekani ngendawo yokuhlala kuyobe ku right kakhulu. Bishop uNkulunkulu siyamkholwa babishop siyathandaza siyamncenga nangalo lasuku babishop ukuthi noma yini afisa ukuyenza ayenze. Siyamncenga ukuba lokhu okusohlelweni lakhe
makungavinjwa ilutho ngalolu suku. Amen. Kumthandazo wethu baBishop ngiyafisa baBishop masizofika ngasekugcineni ukuthi mhlambe baBishop usikhulekele. Okay. Usikhulekele nakubona bonke abazalwane abasibukayo nakubona bonke mhlambe ngiyazi ukuthi phela ngeke baphelele bonke khona abangeke bakwazi ukufika kodwa baBishop ngiyakholwa futhi nginokukholwa uba umkhuleko wakho uyohamba ibangelide kakhulu. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu baBishop mhlambe makhona ongakusho nongaku-add baBishop and then bese siya ngasekugcineni. All right. Siyabonga kakhulu nceke inkosi naku obukele ekhaya siyabonga ngendlela emangalisayo ngako konke nje. Ngiyafisa mhlambe ke sibonge uNkulunkulu ngako konke. Yes. Lapha ekhaya nceke inkosi khona ubaba uthi ukumbi nomngakhe. Ngesikhathi siqala ubizo likaNkulunkulu unkosikazi wami wayencelisa ingane yakumbi nokumbi encelise yami. Madoda. Sasamba kanjalo nokumbi ukuthi ngizobe sikhuluma indaba yabo. Umfowethu sakhe naye saqala naye umsebenzi wenkosi. Une ministry naye njengalokhu nathi uNkulunkulu esibizele kwenye ministry. Okay. Sasamba kanjalo singabafowethu bangempela. Brothers wesinye isibongo nami ngesinye isibongo une ministry yakhe nami ngine ministry yakhe kodwa sinje nje simuntu esixoxa naye ngayo yonke into ukudlula abafowethu inyameni. Yeah. So ke ngicela ukufunda nalizwi lenkosi nceke before ngithandaza. Yebo Bishop. 1 Corinthians chapter number 15:33 Bishop. I think. Come on, kanjalo mo. 1 Corinthians chapter number 15:33. Yeah, kulezinto esengivala engifisa umuntu kaNkuluNkulu ohamba noNkulunkulu azibheke nombanje umuntu ohamba noNkulunkulu. Ngoba izinto ziyanakala ohambweni azinakaliswe into eningi ilamazwi engifuna ukuwafunda iyona sisa ngithi yeah. 1 Corinthians chapter number 15 verse 33. 33. Okay. Yeah. Ngifuna afunde lolo verse lodwa. Okay. Ngifundela ke la umfowethu obukele. Ngiyazi ukuthi akululanga. Yeah. Kodwa imbangela yokumoshakala kohambo lukaNkulunkulu kwaba ile yanto engizoyifunda la ngoba iyamosha le yanto. Yebo. Ningalutheki. Ish. Ukujwayelana nabantu bemikhuba emibi. Kunakalisa isimilo. Yo. Uyabona ngazi mfowethu kube ngikwazi ukukhuluma isingisi kodwa bengasho ithi bad company corrupts a good character. Ngisho kahle. Yes. Oh. Yes. Yeah. Kusho uthi unesimilo esihle bese kufika umuntu ocorrupt azolimaza isimilo sakho. Inkosi yami. Igcine ke into uNkulunkulu kade ekunikeze yona ifa ngendlela uze uyijwayele. Into enza ujwayele leyo nto ingenxa ukuthi usuke so corrupt. Once wa corrupt awubusabana ndaba uye uthi anginandaba namuntu. Ikhonto njalo umuntu ongathana ndaba namuntu ebheda ngoba negama elikhulu. Nganza kwethu ningajwayelani nabantu ababi. Leyo nto iyomosha isimilo sakho. Kuthi angisho njalo nje sengivala ukuthi ngani zama ngale sika baba ningajwayelani
nabantu noma ngaphathi iBhayibheli afunda isiGreek nesiHebheru, lo muntu memubi ungajwayelani nabo naye uyonakalisa i-character yakho. Baleka kulo muntu, iministry yakho ishone phansi nje wajwayela nabantu ababi, uhambo lwakho lushone phansi nje wajwayela nabantu ababi, umshado wakho walimala nje, walinyazwa ukuthi wasuke wajwayela nabantu ababi. Ukukholwa kwakho akunakalanga nje, ukholwa okuhamba wedwa, kwasondela abantu ababi empilweni yakho, kwasekunakala ukuziphatha kwakho okuhle. Bengiyothi nje ngane yakwethu singakafike Soweto, balekela uNkulunkulu, suka kulaba bantu ababi. Umuntu ufike kuwena ephethe iBhayibheli, egqoka uthayi, efaka iduku ekhanda, waze wamethemba, ucabanga ukuthi umuntu omuhle, engezi nezwi likaNkulunkulu. Umuntu mayengezi nezwi likaNkulunkulu ungcolisa amadlebe, ungcolisa amehlo akho, ungcolisa umlomo wakho. Baleka kulo muntu. Lithi iBhayibheli ukujwayelana nabantu abambi konakalisa ukuziphatha okuhle. Ngiyafisa bafuthu sithandaze. Oh Jesu. Ngikuthandazele mfowethu, sengiyathandaza. Thank you Jesus. Nawe ngane yakwethu, uma kungenzeka uNkulunkulu usekhona, uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu wayazi ukuthi uzodlula enhlungwini nje. uNkulunkulu wayekubona, wakubona uNkulunkulu. Namhlanje ngizothi buyela kuNkulunkulu, wajwayelani nabantu ababi. Baba ongcwele, Thank you Jesus. Baba namandla onke, Siyabonga. ngiyathandaza Thank you Jesus. egameni lika Jesu waseNazaretha, inkosi egcotshiwe. Baba, Yes, Lord. uyabazi abangabakho owabakhetha kwasemaphakadeni. Yes, Lord. uNkulunkulu wethu ongcwele, wathi uthe ezwini lakho awuyivuma. Yes, Lord. uNkulunkulu wethu unyawo lethu lushelele. Yes, Lord. Lithi izwi lakho asikho isikhali esenzelwe ogcotshiwe wakho esiyophumelela, nolimi oluvukelayo lithi izwi lakho luyohlulelwa. Wathi lokhu uNkulunkulu kuyifa lezinceku zakho, kusho wena Nkosi. Ngiyathandaza Baba, ngiyathandaza. Akekho umuntu ozodelwa azalahlwe. Usekhona uNkulunkulu. Izwi lakho lithi wena ungu-Alpha, ungu-Omega. uNkulunkulu wethu ongcwele, vula amehlo akho wavule kuleya nceku, vula amehlo akho wavule kuleya nceku. Yazi leya uNkulunkulu wethu ongcwele usayidinga namanje. Uyazi Baba, umsebenzi osimile njengoba simile nje Nkosi, umsebenzi wakho ungaqali, ungaqhubeki. Silinde ogcotshiwe wakho, asinakunyakaza engakabuyi kulolabisha kulo. Ngiyamkhipha kuloladaka ngegama lika Jesu waseNazaretha. Uyaphuma uNkulunkulu wethu ongcwele, nokade secabanga ukulahla unkosikazi wakhe, nokade secabanga ukulahla ubaba wakwakhe. Ngiyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele, ngiyayidabula leyanto uNkulunkulu abesebeyibhalile ngegama. Ngiyazi Baba uyakwenza njengoba ngikhuluma. Awu Baba, uyakwenza njengoba ngikhuluma. Yonke into emelene nawe siyamelana nawe namhlanje ngegama lika Jesu waseNazaretha. Sibongile Baba kakhulu, sibuyisela udumo kuwena, wena wedwa ofanele ukudunyiswa. In Jesus name, amen. Amen. Oh, siyabonga kakhulu Baba Thank Bishop. you. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Sesifika ngasekugcineni kohlelo lwethu la namhlanje. Mhlambe nje cela ukunikeza umama amazwi akho okugcina mama, ungakusho, and then bese kuba yinamba la bakwazi ukuthola khona ubaba uBishop, mhlambe sisho khona lapha mama. Yes. Okay. Ekugcineni sesihlukana manje, sesifike ekuphetheleni. Sibonga uNkulunkulu ngakho konke. Siyamkholwa kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu owenza konke. Yes. Nawe noma ngabe unani, noma ngabe yini ekuphathe kabi nexakile, uNkulunkulu uma uyisa kuyena uzoyenza, uzoyilongisa ngobuNkulunkulu. Sengivala ke ngicela ukushare nansi inamba lapho sitholakala khona. Yes. Inamba ithi 083 Yes. 774 1563. Okay. Siyabonga kakhulu mama. Thank you so much. Bishop, siyabonga kakhulu. Thank you so much baba. Siyabonga kakhulu. Thanks Baba. Bless you. Bazalwane ke siyabonga kakhulu. 25 October Dlamini Multipurpose
ngomhla ka-25 siyaqala ekuseni ngo-9 akithi nje ekuseni ngo-9 intercession then inkonzo iqala ngo-10 so ingakho ngithi ngo-9 siyaqala bafowethu sibonane khona laphana ngiyojabula ukunibona khona laphana mawukhona nami nawukhona siyohlangana laphana siyothandaza kuleli gama elilodwa nje sonke esikholela kulona igama lika Jesu khona into ezokwenzeka egameni lika Jesu Kristu asibonane khona ke Johannesburg Soweto Dlamini Multipurpose Hall God bless you. Amen.